Hayibo uhleleleni phezulu. Hawu lo usaba sentabeni uyitshe uhamba ngehelicopter. Ubona abaphezulu Ayibona. Akafuni kuyibeka phansi ufuna ukuyibeka top. Kanti ungabojaka kuyibeka top. Hayibo. Uzokhishwa enkulu. Wesisi omncane. Nangu uba Uhleleni phezulu. makoti. Makoti Uhleleni lalela. phezulu. Oh masumdala uzomphatha kahle ugogo wakho. Yakuchazela. Ayanda. Niyiphathe kahle esikoleni. Uma ngabe khona umuntu oqalayo thula. Hamba utshela uthisha. Ningayilweli. Akunamabhoholo ey'kolweni. Njengoba kuthiwa khona ingane egwaziwe. Yey bo. Hey, ayi lifilizwe. Nifunde ungabi nolaka. Ningabi ne-short temper. Nibekezele nje, nifunde nize niqede u-matric nondle ugogo wenu. Hayi bo. Ngendlela ey'ngane lezi isiphithiphithi ziyaphithizela ziningi kakhulu ngathi semakethe. Abanye bayale, abanye bayale, abanye bayale, abanye bayale. Awusazi nje. Hhayi abazulu shem. Mase beyinqwa angiphathi ngoJuni bayeza bazoba yinqwaba. Kunalo gogo abanothando. Hhayi ogogo bawubona ingane iphethe amasemithi iyiphi amasemithi? Hhayi le nto yokuba nomona. Awukade umzukulu uyakwazi lokho. Awufuneki umona emhlabeni. Uma uNkulunkulu uyambusisa umuntu nikhule ngevangeli nimazi uJesu. uJesu uyinkosi, uJesu uyaphila. UJesu uyaphilisa. Kula mazwe kulabagumbi abantu nami nishumayela ivangeli uJesu kagogo uyaphila. uJesu wami wami uJesu uyaphila shame. Ngiyamazi owangifela eCalvary. Eshebe uJesu umuntu umuntu oklini.